ima ngwelaphe kuloko kuba yivila uma ngabe kukuthi sindawonye sinezandla sobabili noma yini edinga izandla idinga thina sobabili mawukuthi ngiwasha ngebele ke usungasho ukuthi ngiyivila ngoba ngifuna ukuwasha ngoba kudingeka ibele wena unali ibele mangabe ukuthi korojwa ngenkomo usungangibeka ibala ngokuthi angifuni ukoropa because it is my gender role and responsibility because I'm the only one onenkomo but izandla ayidingi lutho ngifuna ni focus because asibona abantu abamnyama kuphela abaligal kunama China illegal kunabelungu aba illegal othola no sabana ngempela ama China ndaba eziza ngoba asezaba ne China Mall ne abanawo ama documents banama passports kuphela so hey umlando lona hayi inkolo imbambezele kakhulu ubengabathi ishumbathana nomuntu esifazana but ayimbambezelanga makunjalo because uyasaveka mawungamba yes hawu umthatho uzongena emsakazweni ezifashion hawu right uyichile likhulu kakhulu mfowethu lapha zoso ukuthi esiphethwe ubobaba ongawazi umuzi wakhe uramaphosa akaya South Africa akayazi ukuthi kwenzakalani ngayo ukholelwa kakhulu kwi-briefing updating ngobukulelizwe ngicela ukubuza nonto ukuthi emlandweni wakwezwa yini ukuthi kupostponwa ukuboshwa kwesigebengu ngoba kweyigebengu ngoba kuthiwa akulinda umhla ka-30 yazi kodwa nonto ngempela yazi khona abantu nje yazi mama sakhoma umlungu nje lana hayi ingaba le ingaba khona lento ukuthi hayi yo sekufika umlungu nje hayi mase kufike ngempela uzafonqoze ngisho isiqongo hayi sandlona sabashanje umlando lo ungaziwa ungekho manje mayengaqhamuka nje kuqhamuka ibhunu la uFan der Merwe ungafonqoza isiqongo basi ngiyakutshela mina nini kade ngikholwa hlonishwa uzulu kuphela la ufika khona makuthiwa kunomsebenzi ufika abantu befazana behleli phansi kupheka amadoda bephakelwa amadoda beneswa inhlonipho esinayo umuntu osifazana noma kanjani ke nganza kwethu ngaphambi ubukele lapha na ke iBhinqa Nation podcast all to the Bhinqa Nation viewers in the show yokuthi there is something special for you if you are looking to join Betway make sure you use exclusive promo code BHINQA when you register with the code BHINQA you receive 10 Rand extra bet 10 Rand bonuses spins and free flights, and you stand a chance to be a winner of the promo prizes worth 20 million. Get started. It's simple. Go ahead, Betway, click sign up, enter your details. When you see the box says, I have signed up, enter the BHINQA, select the spot, and welcome. Bonuses. Make sure your first deposit and you are ready to go. Use the promo code BHINQA. BHINCA. Nakanjani mabhinqa ami siyongena eKhenani. Endiqinisekise ke ukuthi uyabona njengoba usibuka nje kanza kwethu uthi la ngaphansi eke uklikha lapho nje ngaphambi ukuthi uqhubeke nento eziningi uzobe usubona ke kuthi ungene uwin Miss Ronaldo Betway siyakhala hey umuntu ukhathele hayi akona ukumasha lo hayi hey umashi South Africa yonke hayi lezi tolo ke manje ingasenamuntu sithini ke ngazo zithini nawe ngena nje ngiyakubona ukuthi ugqoso kwe Queen of Kubala at least izwe lenu lona izwe lenu kuthiwa ileli yazwe lena lithi nina eScotland
okhokho bakho inamanga indoda yakho lothi king of Kuphala inamanga kodwa nihlahla kuphela nihlala ehlathini ya kodwa ikhona enye into oyenzayo emacingwane ngaphandle kokumasha mhlambe into bizami ubekade sangoma umacingwane ihamba kanjani le lalela ngakhona sisemsamo wakithi la uzothi mina ngisangoma ngathi ngisangoma uthi hamba kanjani le ubona nje yaphela iphahle kuba isangoma ngoba ngiyakhumbula bathwasa bonke namakhosikazi akhe umshado wabo nje so my proposal wayiqala ethi uyavuma ukuthi ube isangoma my ntombi nike yathi bese zoza kushaya kwakuyisizini woza mntanami sizoshada kwafika isizini bathwasa bonke njalo ngenyanga kuphuma inkomo oyedwa uyaphuma nenkomo yakhe so kuthiwa ungizo base bemphosela amathambo efika bengamazi ukuthi uphuma kubani ngoba phela bazothi bawu3 baphosa hey baba awuphumi yekuyena umakhuzwayo nangumakhuzwayo la wena kade ungapha ubani lo sentshonalanga so khaya kwaphela phela kodwa kodwa nasi isikole wena ngcono mina yabona ya defender ke manje ngoba waba naso kodwa isigodlo qhawe ngabalo namakhulu phela ngathwasisa nginamathwasa nje mina ya hayi mina besiyawazi Jack of all trades mfana umshini oyishintshayo ubizi ngoba ne counseling umacingwane ubuya kuyona ushaya nge-psychology ayishaye ngo-spiritual ayishaye ngamathambo Khumbula angizima kakhulu lapho ku lifeline abantu abangazi ke umacingwane uNonto Armina umacingwane sake sahlala naye ePhoenix uyakhumbula hawayi ngiyakhumbula ngiyazi nakho ke engithanda ukuxoxa mina ukuthi ngaye ngafamba moyeni le relationship engayikuyona mangabe ngifamba moyeni ngikwi departure bangithathe benosiphe unkosikazi wakhe oqala bangihlalise depression bangihlalise emzini wabo because we were neighbors so then this one day angibiza umacongwane usiphe akekho angibiza umacongwane athi hey angimuzwa ngithi ngiyabona ukhuluma fast uyakhuluma kodwa uthi hey fanele uhambe ngithi mina ngihambelana uthi hey hayi ngize nga realize later sengihambile ukuthi wayesekhethile uNkabi kodwa manje uyabona ukuthi akafuni ukuthi angichathele umngani wami but that was honorable ngiyakuncoma ngichoma ukhaphele kwalakho wawungasangibuki ngendlela le phela wena uthandana nomngani wami kodwa futhi uyazi umngani wakho uyena wabe isasofike emsakazweni ishiya lapho siyeza lapho but ngithi mina awusana kantiba hawu wenza kanjani wamsize but ngithi mina ngincomana hayi ukuthi ngikhuluma ngokuthi wakhetha ngincoma ukuthi uyakwazi ukuyibamba because maningi amakhesi ungelivile ethanda ukulala uDuNonto vele ke mina ke imisebenzi angiyenzi imisebenzi ekhaya mina mangabe unezandla uvumba usuyahlekisa Nonto wahlekisa abantu Nonto cha ngempela awungasifaka upithe efika nje chawe thina besingazi ukuthi amakhosikazi akho onke amathwasa bodwa manje sesiyaze nitshela yimina ngamshiye wena wafika uzobhula la ekhaya wena ho No, but that was honorable what he did. Ngoba baningi abantu abagcina bephunyuka. Ngoba phela imvelo I think that's what you said. Wathi wena imvelo awukwazi uthulwisane nayo. So ukuze ungangena enkingeni angihambi. I respected you for that. Ukuthi wahlonipha mina, wahlonipha uDiba, wahlonipha noSiphe ngoba phela akunjalo. Nanga nawalokho nje mina njengoba ngiganwe kanjena nje futhi angichamile baza abanye amadoda. Yes, ngoba ngisho ukuthi umuntu ngameya kangakanani. Zama ngayonke indlela nje ukuthi uyihloniphe. Hayi yakusiza lokho. Wabukhombisa ubudoda ngaleyo nto macala. It goes a long way. It's very spiritual leyo ngoba it goes a long way iyoba unembeza ngisho abantwini bakho sebebhekene nenkinga yabo
For an example nje mina yabona ibhlungu lento eyenzakalayo ngoba now I'm forced to talk about it yabona but angiyena umuntu ofuna ukukhuluma ngezinto zami zangasese yabona yabona ukuthuka kweingane zabantu yabona abantu abazi ukuthi mina umndeni wami ngithola bomngame they got a very thick skin yabona bayakwazi ukubhekana nama challenges ngoba mina ngisebenzile emsakazweni media space ngiyayazi for 20 years yabona so leyo nto leyo ke but abantu abazi bona bazi aba social media bazo TikTok bona so njengoba sinenkinga nje yezinophobia abazi ukuthi mina oqala nje ame traveler more than 68 countries eAfrica mhlambi uAfrica ngihambe yonke yabona lapha just alive lapha kolokho njalo ko Tanzania manishayisana nomuntu lapha manje just arrive akunani insurance akunalutho eyikorokoro zakhona yazi airport uyibona kanje yana kodwa kuthiwe uzokuthatha 4 hours ukuya kuyona uyayibona nansi ya kuthiwa kuzokuthatha nje 4 hours ukuya khona indaba ukuhamba ukoka uyafika khona kuvuza ama toilet ekhona ka udoti idolobha lakho lihlokotho lapha khona ngathi siphingo ikuphi lapho eTanzania wonke nje lapha why nasemalawi ukhuluma kahle macengwane mangabe uthi we are not xenophobic as South Africans ukuthi sithi uhulumeni wethu akeka prioritize ama South Africans because that's what happens in other countries. In China nje ngeke kufike in fact that's what I've been challenging mangabe ngibuka nami mangabe ngitravel ukuthi ngeke kuthole isitolo somuntu eChina ngeke kuthole isitolo somuntu wala eSouth Africa kwamanye amazwe but this is the only place Bank of China Mall bani you know so why kungabe ngoba phela fanele mangabe sihwebelana njengamazwe kube ukuthi lokho wena okwenzayo njenge Chinese la eSouth Africa nomAfrica fanele ukuthi abe nayo representation yakhe eyokuthi akhona ama-Africa eChina because akhona ama-Africans ahlala eChina so akongisho iZulu Mall akongisho mina ngisho mawufuna idombolo yabo nje ngike ngaya eThailand ufuna idombo even uKFC wakhona awufani inyoka uyifika ipicisanyakazi inyoka lapha uyikhetha nje ukuthi kayona this iyona le namaqhwaqi black mamba I'm craving for black mamba today so it's time that our government prioritize us umhlaba siyawudinga nathi like singabantu abasoft ngifuna ukufaka abantu abazotshala ngifuna abazotshala mina ngiyanqena uyivila ngiyilo uNkulunkulu wami futhi ngiproud manje nikela business lokuhlekisa kwona ukhuluma izinto ima ngwelaphe kuloko kuba yivila uma ngabe ukuthi sindawonye sinezandla sobabili noma yini edinga izandla idinga thina sobabili mawukuthi ngiwasha ngebele ke usungasho ukuthi ngiyivila ngoba ngifuna ukuwasha ngoba kudingeka ibele wena unali ibele mangabe ukuthi korojwa ngenkomo usungangibeka kibala ngokuthi angifuni ukoropa because it is my gender role and responsibility because I'm the only one onenkomo but izandla ayidingi lutho nje nawo mawunazo sebenza hayi ngeke uyabona kanondo engifuna ukusho ngane yakwethu leto sike sathi ukuyikhuluma so ngithi yabona now I need to come out of the closet and protect my women especially uFlorida Gray Florida Gray she's a musician professional musician ucula kahle muhle akadantanga nje yabo kwezomculo so and then wasayina under Ellis Entertainment which managed Amimi Wizkid Star Boys yabona she's working under a Nigerian own company which is an international company is also an Afrobeats singer because as you know that an Afrobeats is #1 in the world njengamanje lento sifisa ukuthi maskande ube yona thina la eSouth Africa ufela kuthi uyena esingambiza ngokuthi uyi founder of the Afrobeats sound yabona
wayezenzela uMathanda nje emhlabeni jikelele nje ke was top Nigerian musician legendary which is normal. And then manje mawuthi uyabuka ama Nigeria in terms of music, they are leading in Africa. And then wayise engena ke khona ke esebenza ke, if we are xenophobic, how can my wife work under a Nigerian owned companies based in Lagos and in London? So ke and leyo nto leyo ke iyodwa ikhombisa ngokusobala ukuthi abantu ke abala understand the business. When the bullet can reach me, they will shoot whatever is next to me. Njengoba insulta nje ukuthi mina ngiyayazi ngibanga nama Nigerian ngoba ngithathela umfazi. Mina oqala nginamfazi oneyibongo mina. Anginamfazi oneyibongo uthi ingudlane kade wathi kudla itopi yamhlubani yamqumba phansi yamhlubani bonke bafika beyama 0 miles leli ceke. Yabona. And they will remain like that in discipline until they die. And then if you look at yena wafika ne challenge ma companies akhona la South Africa, including ngisho Afrotainments, yabo. La ubonakala khona ukuthi lana ukuzuye phambili uma umuntu osifazane futhi ngathi ungaba umuntu osifazane ukuthi uyaxexaxeka esimilweni, yabo. Wazi wathi kimi yazi my husband, I'm thinking of quitting the music and focusing of being a wife. And I said one thing to her, what mina yini mase ngibalela ama challenges akhona, yabona. Ushdam yabona angitshene thuthumu abanye abantu ushelwana abantu abasondele close kumina, uthi yabona. Bese thi buka umngani wakho, buka ukuthi buka. Wawangishaya iPhone la, yabona. Ethi ngithuleleni ngihleka nabantu abayilokhu njalo ngathi mina lalela. Once uyindoda walwa izimpi zokuthi umkakho uyashelwa, it's done about you. You can't do any business, you can't have any relations nabantu ngoba the same devil lo oshela umkakho uzohamba ethi uma umini uthi hey umkade lo muntu uzothi ufuna umkakhe, yabona. Then you become isolated and excluded in the system. Even ushala abantu abangakusiza noble entweni zokuphila neze business. So I decided that ngizoyithulela nje ngoba ngihlonipha ukuthi mina mngami ngiyabonga ukuthi ngiyazi ungitshenile, yabona. So and then bese siqhubeka ngiyolo ngisine kanje naye njalo la ngibona ngihlezi kanti ngiyazi ukuthi uma angithi ukhuluma wena ngokuthi you need to protect them. So what are you going to do noma how are you going to go about protecting? No, especially uFlorida okwamanje, yabo, ngoba ube target yale system ezakalayo in the country, yabona. Bamkopolota kadadele Cape Town emcimbini khona akaqala eCape Town, yabo. So manje, and then I need to say it loud and clear ukuthi no, into enjengaleyo ayikho futhi ayisoze yenzeka, yabona. And then I will always allow her ukuthi aphile impilo eqondile yakhe, and futhi ngasho ngathi mina ngabe nginecala ngisho ngoba bamkhunda ngokhokho bakhe abakunikeza isiphiwo sokucula uma mina ngizosebenzisa isikhwele sokuba indoda to prohibit a marvelous talent that you have. Awunaso isikhwele Mina awanaso. anginaso. Nakwami kwaphila nomuntu wayeshela unkosikazi wakhe. Uyazi ukuthi isikhwele, yazi ukuthi kunjani. Umuntu osifazane uyihlonipha kakhulu indoda. Ayibona ithulele nyangathi yena sikhona ukuthi yazi ebazi kahle ukuthi ayisona isilima. Uyayihlonipha. Yabona imizi feel nje ezikhwele. Mawungayenza ama interviews ejele. Yabona. Abantu abalima zomngaba nabani uzofica thothi abantu small thing that triggered, yabona. Yabona. Enye into ngaze ngadevelop iculture la ekhaya kuwo wonke nje abafazi bami. Yokuceba idemoni, yabona. It's natural when you see a guy where nonixoxa naye uyachama uyabona ulokhu flat is flatting, yezwa lonto leyo. Yabo is part of life, yabona. Mase kwenzeka lento othi wena ke kuthiwe inokukheja, yabona. Bese evele screenshot vele athi angena emotweni mhlambe
athi myeni wami asiphumela nxesha umoya sihambe fuceba idemoni hawu yini hayi ukuthi kwagcina kuyisaga sala yabo sala ekhaya ukuthi bixoxa nomuntu mayezi uthi hayi na indoda isifuna ukuphusha amawala ngoba phela mina ngiphethe ibhaja zabafazi mina nabafazi abahle ngishula imphongo leziningi lapha enemali nezitsheni isihlakaniphile ezitsheni ukuthi mina ngisithutha mina abafazi bayakhila imizi yobaba yabona nje usiphe yena umkani wami abi ayikuhle yonke into ayi la bahle phela uthi ngimjwayele mina usiphe abathatha emhlangeni futhi uma kuzwa nje umnikazi waleli iceke ngamthatha emhlangeni ngamshela nje sesemday ephethe umhlangeni onikeza isilo nomanxa osebenza ukhosini otapa ngeza every Friday ngizomchunula wayeshela ukuthi ngizomchuna makuzwayo ngamtholelwa ukhathithe yeah umfazi nje ngamtholelwa unokunjana naye unasithembu naye uTata uyasifisa wasuke wabanjezelwa inkolo lo doti wenkolo ekade wona imake manje ke kanti manje iking iwash yabo usakholwa kodwa nje iwash ukholwa enkolweni ekahle ke manje flexible hayi le inkolo eyishele yabona konje wawumlandeli wakho vele wawumlandeli kaTshatha wena right unjathi hey nakhona sebenza naye hey umlando lona hayi inkolo imbambezele kakhulu ubengabathi ngisho umbatana nomuntu osifazana but ayimbambezelanga makunjalo because uyasaveka mawungamba yes hawu umthatha uzongena emsakazweni ezifashini hawu ku-right makunjalo manje nakho nje uthi umsana Gobo wabasiboshela uTshatha wathi kumqeqeqesha ngendlela thizeni umqaqa hayi yona kodwa nje kuyasindisa ukhona uTshatha hayi uthi eqala ukuthithwa intombazane nje ngaphansi emasendini eqala lapha ethukile ngezithu kwezakalani uthi wathi uyadaka amakhondomu ke zokuthi umsana ngoba isigangi leso uthi nje umphethe wekhondomu usamqinile nje laphakama njengesambulela ihambele wachitheka ukuyikhondese uthi ngithe intombazana amasede wakhathela kathathu uTshatha angakezwa lutho shemezi naye wayeshade nodadewethu uthi imphetho yekhondom lena imqina lapha umphetho yakhona yebo awu yazo wayeshade nodadewethu uthi hayi uthi mina angimhlamba lazi ngikhuluma istory mina uTshatha manje ngahlala phansi akadinga sixoxa uya hayi ukuthi sixoxa umuntu so yike ngakhe ayishada njalo nje manje basithela nentombazane nje ubuye seyifaka iring uzosememeza nje athi awushadeni bekuzwana lapha nje bekuzwana ukhona umuntu obeshayikho umzala wami ashadana iqala uyamkhumbula lo waye eMpofu ngo2004 umntwana wasekhaya lo yeso lo wasemazweni ngaphandle hayi kakhona ubudlela naye kodwa yathalaza kanti ubudlela phela ngithi sithi undocumented mina ngwaseMozambique vele waseMozambique mana awudwa uveza amadocument waba isibongo mama uNondlane sisinonto phela ungangizala ngwakamondlane anguzali ya cha ngiyeke ngichaza amaphepha nonto umkhulu wami wafika lana ezosebenza eqashwe umlungu thizeni ngabuza ke mina ngoba phela bengeke nginijoyine kule nto yeni bengeke nginijoyine kule nto yeni kanti umkhulu naye wafika uyabona ngabuza ke mina kubaba baba umkhulu waye kanjani amaphepha akhe wathi hayi umlungu ngalesa sikhathi kabelungu kwakuba yibona because angizibona babephethe umthetho kwakuba yibona baye home affairs beyohlanganisela izisebenzi zabo ama documents abo so my grandfather was legal in the country bamnyusela sheme esikhundleni bamenza imfolomane
isebenzi zamcasukela bafuyile amakwala lapha zamcasukela isebenzi bamshayisa ngogandaganda wafahla imlenze omkhulu hawu bakithi yeah wagula kusho ukuthi naye so umakho wala eMzansi uma owasemzansi iso wakanzama ugogo wami kwakuwumagumede ozala ubaba so umkhulu mina nobaba nje we are South Africans wena umkhulu wami waye waseMozambique yeah manje ubaba wakho uyi South African kanjani wazalelwe eSouth Africa nje kufana nabelungu kufana nabelungu ukuthi abelungu ngithi bafika beama Europeans bafika basicolonize they didn't belong here but ingane zabo ngeke kuyixoshe because why they have South African IDs so now ugcina South African ID nami ke South African so sikuyenze uthola mhlawumbe uzosuke ubaba ngoba abanye kusho njalo ukuthi ubuzo babuthola kanjalo ukuthi kusuke njengoba ngisuka osibali besuke beze ngala then befike but these countries had relationships. You guys are failing to understand that ukuthi mina nje mangabe nginikhulumela ngithi illegal vele into engekho emthethweni akufanele ukuthi samsane nayo hence I'm saying ukuthi I even went home ngayobuza ubaba ukuthi umkhulu yena wayefike ngokusemthethweni yini wathi baba yes wayefike ngokusemthethweni akekho phela ovumayo hayi akekho ovumayo my grandfather had a passport wayene passport iplo passport bufakazi ngifuna ni focus because asibona abantu abamnyama kuphela abaligal kunama China illegal kunabelungu aba illegal othola nosaba ngempela ama China ndaba ezitha ngoba asezaba ne China Mall ne abanawo ama documents banama passports kuphela so when we are fixing the country phela lobu enziwa ama China asathi China Mall ama China all over the world yabona mangabuka ngisho America state ne state idolobha ne dolobha ine China City ama China Mall I think ama China and a system as a China where about they are being sent all over the world to colonize the whole world economically yabona ukuthi yonke into icontrol ngokomnotho khona that's why Asian people bekhuthele kanje bengafana nonto yabona so uqina nje uphefumulo nonto yabo so and then so and then basebenza ukuze kushawa ngisho 11 ebusuku yabona but you are running away from the question yes China Mall wafica hleli kanje indaba uma account wafica hleli kanje uma account ebuka nje umuntu oshayithile emficethe awuyi ngawajaha ama China bayahlukumeza abantu no baba China Mall ikhona nje China Mall cha bana iyoneni hawu ilegit phela mangabe sicheka yabona mangabe sicheka ama documents asicheki kubantu abamnyama kuphela fanele sicheke nomlungu simbuze naye ukuthi ngowase South Africa yini asikayibone nje ivideo cha ngabe sinayo ivideo na amafoni ka shoot akawo nama camera mafuthe nje bela abafoni belungu lutho asibesabi wena bakuzofuna la uzenza ubesista so nonto awuchaze nonto wena uvakasha nini kwamkhulu wakho akwahamba kanishayisa ngomoya nonto nawe ukuvakashisa hawu uthi semufike ngale hawu ngize kwi interview la kodwa interview lutho uvakasha nini nonto kwamkhulu wakho eZimbabwe alright mkhulu uvakasha nini kwamkhulu wakho eZimbabwe because phela ukuthi khukho nokuhleba uyabona into kanjani Akuta kuhle kunonto bani. Can I speak? Yes. Yeah. All right. Letha la ingane yakho ke kuze sibayele. Umkhulu wami owase Mozambique. Ukanile nakuzosa. Ngahamba so umkhulu washona lana
singazi singanayo i-connection with i-family yaseMozambique. But mina ngithe mangabe sengikhula ngathi before I can visit other countries I want to first go to eMozambique. I-passport yami nje mayistempo kube ukuthi I was going to eMozambique, so I did that. Manje uyingani uyohlala khona because impilo yakho imnandi, uhlale nje empilweni mhlawumbe lapho ngophele kamkhulu wakho kusho kumnandi yabo liqale bhoda baba kusho kumnandi kine umuntu ongenali ikhwaphe no kakhulu abantu bangakini uyazi ukuthi abelungu abagezi banukisoko nina abelungu banithakatha nina baniphambanisela umsamo ukuthi bona anibaboni nibona abafowenu la ayibona abafowenu kodwa abelungu kodwa banawo le yanto leya ndabezitha manje yazi kodwa nonto ngaphela yazi khona abelungu nje yazi mangasakhoma umlungu nje lana hayi ngaba le ingaba khona lento ukuthi hayi sekufika umlungu nje hayi mase kufike ngaphela zafonqoze ngisho isiqongo Sandrona sabashanje. Umlando lo ungaziwa manje mayengaqhamuka nje kuqhamuka ibhunu la uFan der Merwe ungafonqoza isiqongo basi. Ngiyakutshela mina. Ngiyakutshela abelungu siyabasaba nje. If you are standing on ibhizinisi lokuthi South Africans everyone must be checked ukuthi are you really South African, whether umhlophe umnyama India mana khona ngikubuza mana mina ngilale passage mina mana nangu imbuzile umlungu ngathi sinayi lapha eEastern Cape ngamtshela ngathi nawe njengoba uthi ufuna xoxa anakho nawe nje iyashiya ukuthi uyinakho njana nawe nawe uyi-foreigner nawe nangu foreigners. Oh yeah. Why mele hambe? Because they in this country, they are destroying our country. Yeah. In this country, they have caused chaos in this country. They're taking jobs away from us. They're bringing drugs into this country. And we are tired of this now. Yeah. We are tired of having this Mana, rats in our country. Yeah, true. Even our cabinet. Yes. So I'm saying of getting this as our government. Mana, uthi uyathinta naye emlonyeni. It's out of Zimbabwe. And was it Zimbabwe? The way it was. The Zimbabweans is chased away. The white farmers out of Zimbabwe. Oh yes, khulumela belungu. Uyasho eZimbabwe baxoxa. Baxoxa belungu. Now Usibuka njengamanje iZimbabwe isinjani njengamanje. Qinisile yabola futhi. Zimbabweans are coming to South Africa. Yikho ke ngeke baxoxa belungu aba illegal. Nakho listen. But they say that even you as white people, you are a foreigner also in this country. I've been born in this country. Yeah. 1982. I've been born in Vanderbijl Park. Yeah. In the Transvaal. Yeah. That's where. So ndabezani basabana belungu. Nabaxoshelana nabelungu eZimbabwe. Thwa naxosha amafama. So sifuni economical freedom. Yeah. No, into eyenzeka abantu abasaba belungu yilaba abasanganiswa leli gama elithi democracy. Yeah. And then economical freedom asangayithola at all kwaba zero. Ngoba ngalesikhathi kunegotiate ukuthi uMandela bevuma yonke into babe sebejahe nje kuyongena ezitulweni zase-Union Buildings. Yeah. Washo Mamuwini wathi kuzoba idami freedom if kuukuthi ihamba nje emoyeni, so thina the only freedom we got was the freedom yokuvota. Yeah. Bathi umhlaba manje abazali bami babesusiwe emhlabeni wakubo namhlanje kusa negotiate ukuthi obani arrival ubaba phela nogoga ngithi ugogo wami babe nomhlaba la nefamily yakhe abasebethole ngisho umhlaba bakithi ugoga ngithi owakagumede. Oh yeah. Phela babe indoda isuka yodwa inkunzi isuka inkunzi kulamazwe ifike ithole la. Kuba kanjalo nje. Kanti yaqala lento lena. noMandela ofike waphuca umongameli wakhona laphana umfazi. Oh yeah. Akamphucanga washona. Wase imxumela. uSamora Machel washona. Ayisuka manje. Eseshonile kanti kufanele enze njani? Ba first lady.
Wo president ababili. Ufanele enze njani? Ufanele ahlale kuba mabengena bamngene ngakubo. Yini ezodla umnotho wala? Kunani mangabedla la ethola umyeni la. Kusho ukuthi lento ngempela ke iAfrophobic mawikhuluma kanjalo because that woman was legal makuthiwa uyafika la eSouth Africa. Waye now the proper documentation. Ivele mahalela lapha leli ikhehla leli. Yeah. So nonto awunakho nje ngane ngempela because you visit ngakuye eZimbabwe so injani impilo so no injani impilo because no mfethu mina mana ndabezithi nginga ubaba engasuka le emakhaya eShowe afike athola mana stop mama stop yeah ubaba engasuka le show eze la eThekwini then afike ethola nomuntu wala mhlawumbe eThekwini wazala engane but mina ngizosuka ngiye emakhaya kaBaba wena why ungayi enakhunjeni le ngakwesakho yohlala ngakhona mina kamaphumulo no ngithi umkhulweni phela umkhulweni angikwazi lapho azalelwa khona ngiwazi umndeni but all right ngisho wathiwa wazi but ungahamba nje mfethu nje uyokwakha khona how because umntaba yakho South Africa bemfuna lokho yes bemfuna lokho naseMozambique futhi ku right sakhona abelungu buka izwe lethu lithuthuke kangakanani kwabe uright abelungu bagonwe ngiyavumelana nalokho mina well done shop well done kodwa futhi okwesibili kwakufanele kube ne period ye transformation in terms of economic ngoba enye into kwakufanele sazi ukuthi vuma ukuthi incindezele esikhale side kangaka akekho umuntu omnyama owaye well equipped in terms of businesses that's what collapses iyona nto leyo eshawa iZimbabwe ukuthi okay nansi freedom now umnotho nawa amabhizinisi igama elithi company nje umuntu wayengakazi ngisho uyazi nishawa ukuthi anikwazi ukubambisana ezabantu yes if you look at wait basibalekela vele kuyiqiniso but njengamanje usu aware you can't be doing the same thing and then besuthi wena hayi abelunga basifundile yini nina ningakwazi ukusebenzisana ayikho lo bonke bashoba kanje umuntu mayisana khonje hayi lindeni ungene system mayise ngaphakathi esephuma bese yasho ukuthi hayi khululeka lapha inkinga uko mina ngalenza phela ngiyobe ngaqala ungena kuma systems ukho ngalenza mina okhosini naku SABC wenzani khona uningabi nje wenzani uningi lapha nje kuningi nje sawufika kushintsha nje kwaMaskandi wawungadlalwa noma kanjani lapha uningi nje yabona and then even namanje buku uMaskandi is crossover because kulawa mandla umuntu ayewanikeziwe uyi-influence ukuthi kube khona ushintsho izinto zishintshe zingafani naqala baqala uMaskandi bagcwala iphesheya bahlangabeza abantu julu ngama World Cup yonke lezo zinto lezo binina ngithi mangifika la emhlangano thizeni mina ngazi mina ngifuna ukubuka ukuthi ezakithi zidlaphi la yabona ngila ukodleko akudiphi yakithi la akudiphi yakithi hayi kodwa basifuni ngoda hayi kodwa manje ke laphana lezi zinto lezi buka nje nalo no Mr Mafinyila lo okhuluma uDoti usuku nosuku uMafinyila lona uthi abantu abahambe beqhavuna umhlaba kodwa yena akaze sibone kwenza lokho thina umehluko wethu thina sikhuluma into esiyayenza asahambe simemezela sithi mashoni nigcwale zonke idalati nida nofuna amakwelekwele siyalida siyakwenza we are doing it eke umehluko wawo wonke lama leaders ama politicians they are not demonstratically they are not leading by example they are leading by voice and manipulation. I think phela mhlambe ilokho ukuthi kunama structures no protocol protocol okunuka yonke le nto lobona ngafundi mina ingena basi ngena lutho angivinjwe emqathango mina ngutshela ukuthi mina ngizothi mangingena mina kuningi system engizoyishintsha lapha yabona mina nje ndothi yoqala nje ngizoyishayela imoto mina mangifica inkinga mina emgwaqeni yabona afica inkinga ngento sengihulumeni ngithi afica inkinga la ngiqamula yonke lamasimbi emhlangano hlali banjwa to a drink or coffee or water or what aircon slow or high yonke lento ngiyishintsha yonke le nto emvana kwalokho ngafica inkinga mina ngithi ngiphathiswe ngafica inkinga emgwaqeni ngishawucingo ngiyapaka lapho iyozilungiseka inkinga mayidinga iTLB dinga ngengisuke lapho mina
leyo mhlangano loyo awubanjwa ama officials angibrief umuntu ukuthiweni ngoba yonke zonke lezi zinto lezi from the day one ingena lezi zinto sibamba imhlangano uduka ukuthi mphumela kayikho namanje sikhuluma nje le sineke meeting lezi zinto so ndaba ezijama bese hamba siyo actor le parliament nyananyanya ulumele nyananyanya ningamanyala maye indaba zokubhala indaba ezobhala kanjani uyakwazi nqa ukubhala akubhalwa mina ngibona sigijima indaba ama-MOU lawa ukuhamba iline lonke iline emlonyeni uNkulunkulu wadala ngezwi wadala ngezwi sikhuluma ngezwi sakhuluma ngezwi close to 3 million people who have evacuated and back to their country of origin yabona sakhuluma ngezwi abakathintwa mana ngezwi why ungayi-attend lezi zinto lezi manje yenza one 2 years esidakayo ayidaka ngiyena kusho imfele ezenza intellectual yamanyala yazi ukuthi ke manje even economically abelaphi bendabuko manje baya elevateka because hayi into lezenza phela lento mabutho ayesebenzisayo nasemandulo intelezi yokumasha hawu phela kufanele ingqome ngapha ngesidinga inyanga ngapha ngakubo intelezi yokumasha but another thing kwakubuzwa kubantu besifazane ukuthi siyahamba yini siyolwa noma asile so kubalekile ukuthi sibe nobudlelwane obukhulu bokuhloniphana ngoba belunga benenza ukuthi ningahloniphi nina kade nisolwa uzulu kuphela la ufica khona makuthiwa kunomsebenzi ufika abantu befazana behleli phansi kupheka amadoda bephakelwa amadoda beneswa inhlonipho esinayo umuntu osifazana ile system yama plate ke ufica ke beqobo carrot udube bexoxa indaba lapha emakhishini no baba ibona ba strong uyabona ukuthi ibona ngokufanele baqobo mina mangiqoba ngivele ngibe nenkwanto mana usakhuluma ngentelezi uyazi ukuthi qala ibutho eliphuma lempini amadoda ephuma empini omakoti babengena endlini yangenhla ethathe isicephe icansi lakhe alibeke odongweni bese ebase esemlindelweni ethandaza yabona ekwazi ukuthi naye akhulume nokhokho bakhe ukuthi umyeni wakhe bamvikele yabona empini makukhona into umyeni wakhe osayisele empini kwakuvela liwe icansi nangempela uzozwa ngehubo ngoba phela eqala kwangaphashwa wathiwa usaba ubanoba labasekho basale ubanoba uzwa ngehubo thwe icela ngolakhalizwe enhansi kuluma ndo enhansi kuluma ndo enhansi kuluma ndo ebesuzwa ukuthi usiphuzela unelo ukuthi akwayisela insizwa ayisela insizwa so ndaba ezitha intelezi awubekele nje umuntu wasekhaya mhlawumbe ongayazi intelezi mhlawumbe intelezi ayithi ilokho ngathi uanyanisi awu hayi kwahle nonto ngimacingwane angithi yona cha nonto intelezi eyebongeke ngeke imfihleka manje no nje salwa hayi salwa man sobe sichaza ungayisho induku no ungayisho induku yokuthi nakho yini nje akachaza nje manje what is intelligence oqala nje inyanga nje ukukhuluma ngenyanga lezi inyanga lezi ezi-advertisayo ukubona la siyokhotha khona lapha kwayaneni ubaba wakhona akaza vele Ejebe umvelazi akaveli yabona akanawo shifone elekthwa yani akaveli nje ufaka uTikTok akayifuni yonke leyo nto leyo nobaba ushalazile umphamba yabona ugcina ngokukhuluma naye kodwa uyena okwazi ukuba nentelezi yempi nomvelasi unentelezi yempi yabona nemfene yethu ke iyakwazi ukuthaka amakhambi ke manje yabona kakhulu lo uphakela so into eyenzakalayo ke ngokwentelezi intelezi oqala iyahlonishwa yabona hlonishwa ngokuthi insizwa vele masembi sempini fanele ziyilinde yabona ziyilinde zingagcogcomi elawini zingayilawini ngoba enye intelezi enye yes ezinye
intelezi thola ukuthi uma usondelana nomuntu osifazane oyithwele yabona angaphuphuma ngisho uphupha isisi ngendlela strong ngakhona noma mako watholakala usethu uzobona vele angene eshintshini same time yabona angene einsukwini zakhe yes so ke into eyenzakalayo ke lana ke intelezi inxubevange yamakhamba ahlukahlukene azwayo alahlanganisa nezilwane ezinqobayo yabona izilwane lezi zasendle ezazwayo ziyanqoba mazilwa kuphalwe impondo zazo enye impentelezi kube ucinda yabona insithwa insisi yokucinda leyo yabona for an example ukuthi mangabe kwenziwa umuthi lo welumbu yabona welumbu kuhlanganiswa amasende azo zonke izilwane ekhona zibekwe ndawonye egayo osikhuluma vele nomuntu ofanayo bese kuzothi uveza mangabe isibiba yabona isibiba lesi ekuthiwa isihlungu senyoka yabo uthathwa amakhanda azo zonke inyoka lezi eziyingozi zithathwe zomiswe bese ziyagaywa zibe impuphu ukuze ekhaya nje funa leso sibiba senyoka sibe khona ingane ezikhothe ukuthi mangabe is like a vaccine yabona ukuthi inyoka mangabe uthi uhamba entabeni ifike kushaya inyoka ifike ukuthi isikhona phambili bani colonizer kabelungu base beyivala yonke ke le kodwa manje ke ingakho ke intelezi nezibiba zemithi zitholakala kakhulukazi emakhetheni amadala azenzela wona olayelwa ujuludu ukuze ubuye ungathi hayi leyo uzothi seniyongithinta ko-8 ahambe mina ngifuna umuthi wezulu bese kuzothi nalana ngisho lapha wezulu yabona umuntu ongijwayela kabi nje vele kuguquba le mina ikhona le nto yezulu lezulu ikhona umfazi omnyama nje wayesebenza ngezulu umbuza namanje yabona uJohnny Clark no baba eMambazo lapha mangabe ikhona mhlambe before ngibe neshow abantu babize ngalo ngifike ngithelani ke lapha futhi isekho njengamanyanga eshana izulu manje ko TikTok lapha iyisho TikTok uyavudini enciphisa kakhulukazi inyanga ezazi imithe strong njengaleyo yabona izulu zazikwazi ukulisusa emanzini yabona hayi ngifuna izulu yabona mawuthakatha ngezulu usebenzisa kakhulu idleke sikathekwane hayi ngiyalifuna wena nje mana wena ukwazi ukushaya ngezulu wena ngezulu ayifana kodwa yabona into manje bayingayazi ayigodla ba iveli izosekathi ayizwanga bocabanga uzwile nje wena lapha kodwa kithi manje uzwile impethu awusho ukuthi ngitheni No, I'm giving you an opportunity to reverse the nonsense that you are saying. No, man. Reverse the nonsense. Yeah, but reverse the nonsense. Wait. On a point of order. Ngicela simshayeleni izandla uzoso ugezile namhlanje. Clean. Sengiphiwa yonke into ke manje uyadefenda nonto uyadefenda nonto lo muntu ngimbuze umbuzo olulangane lutho aka clean lutho ukushintshwa ikhamera mina ngiyabona ushintshwa ikhamera lutho mana hey same shit ayiphetha usebalekile indaba ezinje so manje indaba yentelezi mana imithi yes uthe indaba yentelezi awuyi ucansini nomuntu osimame right iyashiyashiyana ukuthi yana oqala nje umuzi ungachelwa kuwo intelezi khona le emoya emibi yabona kwakuusiko njalo ntambama ukuchela intelezi bese kuzothi ezinye olunye uhlobo lentelezi kufanele lifuna ingane engakathombi esencane engamazi umuntu osifazana futhi yabona kufanele example mangabe kuthiwa ile ethu intambisa yabona intambisa le esebenziswa kakhulu manje unodwendwe thina mina nginegcawu ezokufonye ngiyazi kahle nje yabona niphamani odwendweni lami yena wayichela nquno edwendweni lami loqala ehamba nquno wayingane engaka yabo ngoba kwafanele ayochela isigcawu qala enquna chela yabona uyifaka amakhathaza ke nayo yabona njengaleyo yabo bese kuzothi intelezi esetshenziswa kakhulukazi emhlangeni yabona ukuthi bangabe ufika emhlangeni ubone ubuhle bendalo
ukuthi imizwa yakho ithobe yes ingakho kunama rape cases yana hayibo mana into esho ukuthi replay umjovo usuthi wa replace into imjovo no wa replace into lezi ne usho ini so mawuthi khona ngisho hey yes ikhona imithi enjalo eyenza ukuthi abantu imizwa yabo bephansi engane enekhathaza engani nalapha nje mamaziyo angithi mina nonto sihlangana ngothando abakubo bathi bawoshadisa balethe umakoti ngothanda ngithi nathi somukana umakoti ngothanda nina niyaplan ukuthi siyawushaya kawubani niplan ukuzolwa nizomosha into yabantu behlangana ngothando nizoshaya amaganda la yabona so ke manje ke kubalekile ukuthi abantu bengalwi yabona isebenziseke awuda phela kuthiwa umdlalo nje ukushana ngendlela vele kukwazulu kuthiwa kuyadlala manje umdlalo yazi ukuthi kuthiwa kudala ibutho mangabe liqeda kudla kwakufanele usuku uhamba ugoduke mangagodukanga kwagcina sekushawana khona lapho nje sisuthi manje lutho no uqala nje oqala makudliwa ekhaya lo qobayo iqatha liqala emlonyeni kuya ngithi okwesibili awuvumelekile uma umfana omncane usemncane makwenzekile bakubiza obaba ubuqoba awuvumelekile ukushisa isithebe lezi ngane zamanje neneyizo ukuthi uthi hayi sengisuthi usuthi ushiyela bani uzoshaya abantu abadala udliwa yimpama ongazange uyibone yabona isike soqhumala embojweni so ise culture yokwazi ukuthi kufundiswe ingane inhlonipho ingane ayikwazi ukushiyela umuntu omdala umuntu omdala kumele ashiyele ingane kanifana nalento yokudla ndawonye yokudla ndawonye oqala ipromoter icompetition ukuthi enhance iappetite no enhance appetite yes that's why nje ingane egwili manje ngabe uthola ukuthi ivakashe kade kuvalwe izikole yele emakhaya ibuye ichapha ingane iright athi angazi ugokwakho umenze njani inoma la uvele nje aphakathi edlalini zonke adlala indawo nengane bese kuphinde futhi encourage ne cleanness for an example angithi yabona masi kwaZulu usiko luthi wakha ngalesi uwathele kulesi sinye siyemlonyeni ngoba masi ay liquid ayinto manje ukuthi awukwazi uzodla ngathi uyaphalaza yabo futhi manje kwesibili bese kuthiwa ungabuki inzipho zomuntu yezomqobi funa nje ayikho ke lonto la manga kaMroza ke lawo amanga nje kaMroza labantu bangakini njalo abanamanga uyayicama amanga uMroza cleanness hygiene is a number one thing la kwi culture yethu uyabona for an example uma ngabe sizodla ndawonye kanje ingane enye izoceba enye yabo izoceba enye ukuthi uma akafuni ugeza izandla uzosonto bengafuni ugeza ngithi yabona ugezile namhlanje akushitwe camera uzothi akafuni ugeza izandla ushuthi noma ngabe ulinuku uzophoqeleka ukuthi akayigeza izandla ngoba sidla ndawonye agcina seshwayela yayizwa lonto yes ile nto leyo encourage nalonto enye into bese kuthi laba abadala mase kuzokudla sekuncane ngithi ingane izinto ezandla ezincane bese laba abadala bese kuthiwa abashiyele ingane phela bese kusukuma imdondoshi amabhobhodla lawa asuke besishiyela ingane you know what this does irrespect ukuthi ngalesikhathi ngibona ubhuti engishiyela ubhuti ngishiya kuthiwa ngithuma ngizomhlonipha it encourage irrespect amongst the elders yabo so manje into lezi ke eshawa emashini enjani akakwazi phela ukukhipha leyo nto ngeke salwa ngithi salwa nje manje esisalwa kodwa ukushoda kwabantu abazi amakhambi engani ngisho ukunqamula insuku yabona zomuntu osifazane akhona amakhambi esinto akwazi ukwenza leyo nto angayi insuku noma mangabe bona ukuthi inzalo usezele kakhulu mhlawumbe usezele o10 o15 wengane yabo ngoba kuzalwa qala khona kwakusetshenziswa for an example yakhumbula ukuthi inkosi ucetshwayo kaMpande yathi bangabe iyobhekana noQueen Elizabeth pheshe kwelwandle ngamakhambi ayedliwe empini yasesandlwana ngendlela estrong ngakhona uQueen Elizabeth walandelwa ngemopho wangena eshitshini same time emdala yabo wangena ensukwini zakhe ngendlela wathi mayibhekana nenjini nemnyama
emehlweni inkosi iboshwe 10 years lephesheya kwelandle yabo so ke manje ke amandla nje intelezi amandla intelezi kakhulu but abantu nje bakwaZulu banamandla nje lokho kokuzalwa. Why? Because they are kind people by nature. uNkulunkulu wayesebapha istrength ke sokuthi ke bakwazi umuntu ukumthinta thinta makufanele usube. Kodwa siyafana negenge ngaphandle yasoMalawi. All Africans are strong. Because we all Africans. All Africans are strong. Yabo nje mikuthinda nje nawe nonto nje mengakuthinda nje usibalo waseMalawi nje. Uyabo nje hawu ungachameka. Ngachameka. Ngoba umfowethu at the end of the day. Siyabo. Phela khona umdlalo khona. Kuthi nje kodwa sebhizi kwamanje nizobe sincoma ake nime nje. No mina angiphiki siyabathanda abakhululeke begoduka angiphikisani nalokho kodwa angifuni kube sengathi ngibona laba enikhuluma ngabo. They're very kind women. Abanye babhenyelwe yabona indaba ngangqala mfethu ukufuna ukuhleke yazi ngihleke iqhawe ngisegubeni ngisedlini kubuka ifoni zithinta zitjekjela ngisho ngithi bafethu iqhaba eliphume ngesaye nembo bencane befuna ukuthinta mfethu bafuna ukubulala iqhawe yo bafethu hayi bosibali bafethu ayimkoleleni manje khona nawe into oyisebenzisayo just ukuthi ukwazi no kodwa ngingakusho ke mina ke kuphunyukeni ungamangiqala ukuphunyuka kade ngangiphunyuka engakusho mina enye into abakwethu kufanele sikuvume yabona kwafuneka uma umuntu olwa futhi umphambi kwabantu benomsamo nezimpici yabona uma unomsamo omnyama uba wasidala uthi hayi ngakhulela lapha kahle hle mina ngokwabani kodwa ngakhulela lapha kanje imix masala njalo nje uba wasidalwa nje yabona akufuneki ufuna ube nomsamo yabona ingakho nje mina indlela ngakhuliswa ngayo baba nomama ngangikhulu ukuthi makuvela nje iphuze elincane emsamo uLxhosa makuvela into encane emsamo uYixhosa wayethi umfowethu omdala uNtuthuko ethi lasiza ixaxa awubheke nje mama sesidlulile kulento yabo ngoba bona i-mentality yabo i-postponence. I don't postpone into yasemsamo mina. I treat it as an agent matter yabona. That's why ngenawo abafazi abayizicethe emzini mina kunoma ngilobole kanye ngilobole kaningi ngathola ukuthi abafazi bonke bebashoyo baba oyedwa ngayedwa umfazi ushashayo washada kabili la sebemangala bangake bawu4 bawu4 nje bawu4 mina ngazi phela umazi lomdala uMamsomi uyambala naye usawufuna inhlonipho kuba isizulu sinjalo akuna divorce akashadanga eshadapi mina nginaye ex ngilunga naye ex mina uyihambela kahle hayi mina nginelinye ihlosi mina anginawo mina ex ebhuti yakwiswimming pool next ngegowayo nje eyifunela ukubuya ufuna ukubuya hayi kancane manje wena uzokwenzani kuzobuya uthi ngilokhu ipostpone ubani yena ilokhu iyapostpone so lokhu postponile ubani yena so kwasa ngiphandle mina ukuthi mina kodwa ngempela wangibizelana umfala la ngoba manje ngoze ngibanjwe manje ukuthi ngisile kahle hle yazi le manje ama postcard wayifuna umfala ukuphile uhlaniphile uMacengwane khona la ubizwe khona la uMac embize khona esibala wawukhona ngapha ngikhona uMacengwane angithi uMac nakho ukuthi ulimi akuthi uyibona usugaxelile na imfukufuku lena yasebenza nawe bayafana bamuthi uMacengwane bamuthi wathi ngeke manje bayefuna uzudayisa amabhinqa lapha usho into contradicts the whole thing that amabhinqa stand for hayi wabalance ngasho ngathi hey lokho mina angifunda lokho angifuni phela ingakho phela ngivele ngicashe ngayo inhlamba mase ngibola ngathi ngiyabanjwa bese yabona mina ngiyakwazi ngakho I can see mina yazi ngixaphaza ingane esikoleni ayikho homework engayibhala ekhaya mina ngayibhala njalo ngo7 ekseni esikoleni before kufika uthisha emvelo lokho ngibangise ingane umsindo uduku kodwa mina thiye lapho ngiyaphasa kwakalaphi pho uthi kwalaphi konakalaphi inkinga ngihlani phokudlula uthisha nje
hayi umuzwe ehlakaniphi zodwa kawakhe ayingeke so dabezi 600 million acting police umucabanga 600 million bafethu ne 600 million acting manake acting minister of police sinus awunakho njile awusebenzisile for ukudeploy amaphoyisa ngo30 June qhawela kithi yeah uqale ngaka and I want to say something very concerning yeah oqala umhla ka30 yeah uzofika wedlule and kuzoba ne peace because our ancestors are with us whomever is trying to hijack the regime change and these reparational movements that are happening that are against illegal immigrants in this country will never succeed. Njengoba nabo they never saw it coming but it's here. Amadlozi asiphethe sonke esine qapho lokuvikela izwe lethu azokwenza shoda kwenzeke lutho. Kuyichile likhulu kakhulu umfowethu lapha zoso ukuthi esiphethwe ubobaba ongawazi umuzo wakhe uRamaphosa akaya South Africa akayazi ukuthi kwenzakalani ngayo ukholelwa kakhulu kwi briefing thina we are on the ground on daily basis we know exactly what is happening he's being briefed and in most cases when you are a departing president you are there are your high chances of being misled are there because they want to dilute the system so that the next president can come as a hero of resolving conflicts that were there before you. It's also politics. It's a political mind game. But for an example, updating ngobulelizwe. Ngicela ukubuza nonto ukuthi emlandweni wakwezwa yini ukuthi kupostponwa ukuboshwa kwesigebengu ngoba kweyigebengu ngoba kuthiwa akulinda umhla ka30 uTata Mkhwanazi umhla ka6 July wamemezela inkinga eqhungethe umuzi awabhekile kwaSAPS bese kuzoba neNingizimu Afrika yonkana so and then sabona uqala nqa iCommissioner yamadlangadlanga ibopha ama-commissioner swazi thina kuthiwa kuwama talk shows it means there was a high successful commission ever so far above that into eyenzakile last week uMkhwanazi ukhulume enye into la ukuthi bebehlela ukubopha laba bantu bedeko bani yes abaganga nakhona base bethi bashaya icounter arrest but within 48 hours uKhumalo fanele aboshwe yabona we intelligence yabo bese kuzothi emvana kwalokho kulandela uMkhwanazi kwenzakalani na ithe entertainment mayikhuluma lapha on TV iyabuza ukuthi hawo yini delay le manje ukuthi beboshwe manga ukuthi bamanga ukuthi bonile to prove ukuthi ngempela 99% chances ukuthi bayasukela ipolitiki eshibhile in the history of our democracy in our country how can it happen how can you to subona na lesi sigebengu leso upostpone uboshwa kwaso lembongolo lena le eyayikade umkhulumeli we SABC uKaiser Khanyago ungena ku television uthi hayi sizobabona after umhla ka30 oba sifuna ukuphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa njengoba kuzumhla ka30 that is rubbish and Mr Mafinyila eyitshena ukuthi uyi-intellectual enjalo and he answered lapha kumali kunjani lapha kuma campaign lawa ukuvota ubhalisela ukuvota wathi uyabonga ukuthi some ukuthi ngingenelelwe ukuthi bengaboshwa uKhumalo nomkhwanazi ngoba bekuzophazamiseka inhlelo zomhla ka30 hayi ngoba bengaphezulu komthetho kodwa hayi impela lo ngenelelile wenze kahle. How do you postpone to arrest a criminal when you find that there is a criminal and then you are trusting that criminal to protect the country in the biggest crisis so called umhla ka30?
as your mindset says, where is logic on that thing? It means vele you were manipulating the system because umkhwanazi asenzela into enkulu ukuthi asitshene ukuthi nibolile manje mabe izigebengu ngomkhona silokhumana animabophanga ngani. How do you postpone an arrest on earth? On earth, then you go live on television and tell the whole world that you are postponing. After mhla ka-13 uzophinde nibanikeze enye notice futhi. Don't push us. We hey nisimila hey nyanya man nisimila. Yeah. So ndaba ezithi ufu mhlawumbe uqhathanisa i-commission Madlanga commission nezondo commission. Yeah. Lapha na yayidlalela ngosuma nje yayibaphela ubani bayakwazi abakubanga abayibo umsholozi kuphela nje lapha. Hey. Ngicela ngingathethiwe. Yeah. Abantata ngaphandle bonke labona umvula amankonyane ababebalwe lapha nalomfana lo olokuthi anthuza izikodwa lona ohambisa kwaso uzothi wazwavuma uthi waboleka u800,000 ethenga imoto yakhe ezikorokoro yabo. So manje evuma lokho wathi kancane uyayibuyisela lo mali ethi uyiboleke kwabusasa kwase kuzofakwa ukufa kwalo yamlungu loyana owashiya amaphoshe la epakile aza auction. Sikwazi lokho kwenzekala lezo zinja. Yeah. Manje mina umlungu watholakala ehamba ngo-Uber lapha ngemoto le elingana nayoba Uber. Ngiyaye ngizwe mina ukuthi mangabe kunalama commission lawa kusuke kodwa kukhona into efihlwayo ngemuva. Yini le efihlwayo? Makunjani? Kuthiwa mangabe kune commission ekhona lezi zinto ezisoyikhuluma kahle kusuke kukhona into behind that they are trying to stay the public away from. Stay public away from. Into oqala ngayisho yabona oqala there is a broken yabona nje oqala nje umhlaba njengoba usebebambisene kanje bonke laba bantu bayasabana angithi bayijeni manje so nala ku province abasabo dolenzini hayi no yabasaba naye manako oqala nje into eclean engakhulumisi ukutholakala kwemali yasemazweni ngaphandle embhedeni kamongameli yiqala liclean lelo elingadingeki lokho certain amount of cash is illegal ukuthi ngisho kuthiwa ama-rand if ke angazi ukuthi ke exceed malini isuke ise illegal wena nje nonto nje mawathola no 1000 rand ucash lapha sakubopha njengoba sikazi alibuta tep uyixayekele yeah so nonto ngempela awushoke ngidathi wethu ke singena kuwe mngqo manje yes ayikhalekile ngane kwethu ngiyakwazi uyintombi ephantayo ethandayo into enhle into engayinothisa kuwe ngihlala nawe dadewethu unomoya omuhle unevision kodwa futhi enye into especial ngawe umntwana onenhlanhla yabo ngoba nama ngazi ukuthi nonto manufe kanjani wahlekisa nini wagwelika nini nonto usibekele esithombeni ngoba unondo sekwaba isigwini phela no waphazamiswa iCovid ophinde wavuka futhi uthe ngayibona nonto nangu siyajima unondo kodwa manje uyazala njalo ngolesihlanu awucacisa ayawuchaze nonto hayi amathalente abaningi lapha who is nonto ngicela ukumema ababukeli emakhaya 26 September I have a comedy meets gospel show Carnival City Big Top Arena impendulo nje nizoyithola lapho ukuthi ngisuke ngidayisa amathikithi ngifika abantu ngibahlekise bese ngiyahola ke kanjalo bese ngiyagwilika so awusitshela awuphinde futhi le date yakho 26 September fanele nginimeme nifike nifike 26 September Carnival City eGold wake wafika mayefika lapha sebeyam interview kwisho yami yakhumbula le wafika kuyona ethi angiyazi mina lento unonto uqaleni ngempela ukuhlekisa angikaze ngikuzwe cha mina unonto njengoba esinokwe kanjena wena nonto uyisinokwe uhlekisa kanjani manje nakho ke abantu sebehlekile cha wena ukeshaqeke lokho kodwa mina ngihlekiso ukuthi ngimangaza ukuthi uhlekisa nini unonto ngagcina namsa ngihleka ngithi mina yebala ngaphela leli business lo
leli ulusukelele le-CK document yelokunyana yethini lamahlaya hey yeah so bafike abantu amathikithi akhona web tickets kuzoba mnandi kakhulu yeah so umsebenzi wakho ukuhlekisa nonto oqala kanjani nonto because manje ngiyacabanga ukuthi akuyona into evela ilula nje bafethu ukuthi hayi njengamanje hayi ngusomahlaya so uyibona kanjani phela ukuthi hayi mina ngusomahlaya ne selokhu ngazalwa I've always been funny but I hated it I hated because ngangithanda ukuba serious futhi umuntu omhle uyabona uSelex kuyamfanela ukuhlekisa ngoba mangahlekanga ihlala ishilo ungahleka yena uqobo yabo maye wena isiphatsha wena yabo yeah kwenzakala kanjani ngoba umuhle kwenzakala kanjani phela yabona nonto nokutshenqiniso mina umuhle ukuya nokubuya nje yabo hayi kancane futhi back and go umuhle back and go manje uhleka kanjani isiphatsha sihlekisa kanjani izolenzela lento kaJacinda isiphatsha sithi siyamasha yazi le nto phethe ayichalosisa ngeke hayi umuhle unkosikazi kaZuma bakithi uyamasha yabona nje nefuna ukumasho mina ngihlale yabona noma shudulo hayi ngeke mina ke ngangihlala ngihlekisa kusukela nje ngikhula but ngangakuthandi because ngangaqondile ukuhlekisa even when I became a comedian khona udadewethu from church wayethena 21 wasicela ngibe uMC so ngenza nje research yezinto that young people from that age are dealing with ngahamba ke ngapresent mangipresenta ke people were laughing nami yabonga ngithi kukulishani phela nani nibona ukuthi lento engisho iyiqiniso because I did not make a connection ukuthi imina owenza ukuthi into it's not about what I'm saying but it's about how I say and my perspective yenza ukuthi befani so ila engarealize khona ukuthi oh this thing bengiloko ngizonda kanti sona siphiwo sami leso uNkulunkulu angiphe sona so I started from there ngo 2015 kuze kube imanje ke ngashiya ngisho umsebenzi phansi ngaqala ngaperforma kuma shows ke walama comedian akhona la eKZN ngasuka lapho ngayigoli so even namanje I host ama shows across the country 21 August nje ngizobuyela lapha ngawudlu cash send wakongisendela iwallet nonto kusiyami waboleka imali umacingwane wangayibuyisa waphinde wazoboleka okwesibili wangayibuyisa mana wangazoyibuyisa ngisebenzaphi waphinde wabuya okwesithathu mayisebuya okwesithathu ngasethi mina iprinciple ifuthi nonto ngiphi imali then ke awunkweleti but ufutha angikuboleka angiyithatha ngahlala isendiyami awazange urente ngicela irente iqala uyikhokhe manje ke lo nyaka uhlala lapha endlini yami so nonto mhlawumbe nonto so fethu manje bakubona kanjani mzwane beqashe fethu ukuqala mhlawumbe so wenze njani phela yabo wathengela ifridge shame wathengela ifridge nelokhunjana sahla wathengela ifridge kodwa ngase ngicasula ukuthi mina wayeniphekela lapha mina uzange uzunginike lutho mina eyayiqondene nami nje ukuthi hawu nakho ukuthi wawusipheka nganginiphekela nini nisashizila lapho usahamba ngale moto yakhe endala esagunde isichiko yabona inwele inkulu ungamazi noma ushembe noma ubani ikhanda lilikhulu kodwa nje ingcasimende eclean befike lapha endlini ngibaphekele ngibondla engakangene emsakazweni mayisengene emsakazweni usenge mina akasangibonga ngalutho mina sekubonga umuntu oyedwa kodwa ngifaka emsakazweni cha kodwa uba wayeniphekela kwapheka mina a very nice gentleman kutathethu wamgcina nini ayikodwa no awunonkosikazi phela nondlo cha ukulungile phela kunani phela umlando angikhulumi naye nami ngikanile naye uganiwe asikhulumi okay yeah so awuyaba serious basokuye kuganweni akuhlekwa lapha akuhle angidlali nje umuzi wami ngiyawuhlonipha ubafu ngiyamhlonipha singahleka but nakhona futhi hayi kaba nawe uyahlekisa yini ubafu
Hayi ubafu umfundisi akahlekisi. Bakithi. Mana ngisho ukuthi la umhlekisi emhlabeni. Mina ngihlekisa. Kuthiwa kuyasiza phela imini boost ukuhleka uqala. Meyazi nami njalo lento efanele ngazi ngangcobe khona nete online ngoba abantu mangiqhamuka mina vele befihlaya. Uqala kuthiwa ukukhuphula amasosha omzimba ukuhleka. Mina ngibooster abantu amasosha omzimba mahala. Mina ngiyena usemakhaya. Abantu uthi why recover from stroke. Umlomo usazobuyela kwiposition yakhe. Uthi ubuyiselwa amavideo ami. Abanye bathe babe lokhunja bathi ngelockdown behlala benami belalela mina ebusuni mina lapha na uyiciko nje macingwane yabona ukuba yiartist angeke mina ngibona ukuthi ngeke ukuthathe ukuvalele khoneni uyazi wayecula umacingwane ngiyakhubuka kuyena lapha ecula ngicula ini wawucula nje wafithanisha umbuzeni wawucula musu ukubheka le I got I check of trade lela ngizana phela emculweni ngizana emculweni ngempela baba kasibani hey lo muntu lona ukhona no mara sifocus kuwo nonto hayi mana le ayicula lo muntu lona bafika la impahla kodwa i-designer house designer mawukhula as a brand uyaqokiswa so mina ngisayigqokeli sengiye ukwenza afika athi okay let me put this together because mina angikho creative when it comes to what to wear but yena uyakwazi ukuthi ukwenza inkomo ngithi yamazi wendoni fashion house ukwenza inkomo so isibongo she's a fashion designer yes isibongo wena inkomo yes she owns the Indoni fashion house ayibaningi laba so yena ke ongqokisayo because mangabe hayi inswempu nje blender mina umuntu angayichwenzela emafuna ukuchwenza kodwa nje lento nje nokuqhakambisa awusukume ngibona utshekisa lokho inhle impela uyazi inhle impela nje mana ke manje mana ke lento uyidadazelana ingezo ngoba lento wabe uyiqoka ngoJuly ngoba usesekuseduze July phela khona into angenzela yona usayenza usaqala phansi wona manje ngibone khona kusasithusha impela yazi khona abantu bagcina usuhle bengisanichazela ke indaba nale nehlekisayo thula ngixoxele indaba ke ngivakashela unkosikazi kaNgizwe uSibane was still very young so uSibani kuyagibela sewukhulukhasi manje agcine esegibela la kumina emahlombe akithi usipheke she's also very soft njengami ulokhethi bani 1 athi bani ngizokushaya 2 athi bani 3 ngibona ukuthi uSibani akayiye kulento ngivele ngimuthi ngimncinze khwapheni agoqana bese yabaleka usiphewa lokhethe nje 4 bani 5 bani namanje mina wabaleka nje ngoba uneyinseke eziningi namanje shemu uyayithanda hayi okusibile lento futhi enye into njalo ebhedayo ngabantu besifazana ufike abenesidada sasothando lwendoda uma iseyibona ukuthi indoda ayinakile imnikeze bheke lamabhakede luthando oluthuthwa ngamabhakede wena sengathi kuhamba amanzi endaweni yabona ngama ml alithatha loluthanda lothi einganeni and then uma ufika indoda uthi uzama ukudiscipline ingane angisho yena loluthando lokuthanda ngalo uselulaphana yabona uma udiscipline ingane uzophazamisa isidleke salolu uthando ngabe luzwa kuwe ngithini unyaka seleso sidleka asuke lapho ke manje bese vele ke kusuka impi iyohlezi 100% correct but why ungayilungisi ke leyo and just give her the love that she yes angizwanga mfunze unikeze imba uhambe naye nobanikayo lolu yomfazi hey lalela ngcono mina mama usafika ke yabo right ngoba
Inkomeni uswayo yokufika. Lutho. Inkomeni uswayo yokufika. Uyahlonishwa umama omdala, uyahlonishwa. Uyabona nje umseleku, uyamhlonipha akaconsi but wena you just said ukuthi because uyamlisha. uNdlovukazi uMacele ukaMacele uyena kuphela umuntu ongihloniphayo la ekhaya. Phela kodwa mana ke nilenganisele mina ngemovie. Yabo. Mina ngiphila uyabona njengamanje kodwa mawusuzuzisho ukuthi umuntu mawumncisha kusho ukuthi umncisha ngamabomu because as a psychologist I can observe umshaya ngesayikoloji no I can observe ukuthi inkinga lapha kufuneka mina lapha kodwa manje ngitholakala 100% uthenga imbali ethi ushomise no schedule is too tight uyaganga yabo no kusho umuntu uyayimoshela yena umuzi wakhe mangabe kuukuthi uyayazi isolution kodwa futhi awufuni ukuba yiyona kodwa manje ngaqhamuka hawo kwakusuka amadoda hayi yabo nje bafana ubona ngathi lo muntu hayi bafana yazi phela melithathi mina babethi nami kumngane wakho ufuna ukungenza isithembu wathi kimi ubaba naye wayenaso isithembu kusho ba nami ngiyafuna esho umngane wakho mina ngayithulela ngathi okay angithi isithembu vele usakha ngomuntu olungile eqaleni umuntu ozovuma yonke into hawu cha mthi uqhesha vele ulungile umngane wami hayi wayengivuma nabuka mina ngathi mina angithandi ushwa ibhunu kabuhlungu kanjani hayi ulungile umngane wami mina nganqaba mina ngathi hayi lo ngashadela phe kwakhe ngoba wayefuna ukuthi wayefuna isithembu mina ayona bafana ngeke ayingehla into ngashadela manje ngizoba kanjani sesithenjini ngingasiceli singavumelani hayi abantu abafuna isithembu bezela kimi ngizoba advise mina ngoba ayikho indoda yabona mangabe ungasifuni isithembu thola omunye ushade naye ungawuqedi 6 months nje uziyofa ngeke so nawe ifunele omunye umuntu ne ngayifunela omunye phe wakhe ngashada wamenza istepisi manje mina inkomo kaMawa wayithola kabili uma inkomo kaMawa wayithola kabili ngilo ngilotsholiwe omakhelwane belo kubegigizela acha uyalotsholwa yalotsholwe ayicha kodwa kwagcina kuphumelele njalo uma kuyi-anniversary ukuthi mina wonke umuntu engihlangana naye ufuna ukuya ekhaya ufuna ukubona abazali bami ngithi mina sengishadile nje bathi hayi nami ngiyafuna mina ngabe nginaso sami isithembu kuba kuthiwa ngiyathanda because abafana wathi uyasifuna lapha kusakudlala igeneration le kuthiwa iphayongra ipolyandry yes amanyala akona amanyala uyazi uthi kudala in other countries phela inkinga umuntu esifazana nendoda akufana yabona lalela nje ngisho umahosha akumnandi umuntu esifazana uyisithi uyamukela uyihost yabona nje lokuchanywa lamadoda amaningi ndawonye ingakho bedla ama-drugs lo mahosha maningi ngichazela ukuthi kwakwenza kanjani in other countries la esenzeka khona uthatha abafana bandawonye yabona nje mhlambe mina nobabili makuwenzala umama oyedwa ngishade nobabili so mangabe ngikhulelwa awukho question wokuthi ekabani because isibongo vele sisodwa so makuthiwa abafana bandawonye mhlambe bathathu ngingabashada mina ingane vele eyakamqhunu uyaqhubeka uyagula nasekhanda namanje angithi ngikutshela ngomlando la ukuthi isithembu soyesifazane sasikanjani ngisho lokho sake saba khona wawushada nje ingane usungenwa wena not ungenwa you just decide yabo nje mangabe uresearcher in the Caribbean babethatha abafana bandawonye bese beshada intombazane eyodwa bese kuba ukuthi ke izingane vele ezakamkhwanazi mangikhulelwa mina kukho ukuthi ekaba ngoba eyenu vele nobathathu
cha into engiyazi mina ngokwesintu sakithi izalukazi mangabe umakoti sekuphele 2 years ebonakale ngekho muhle egcekeni ngaphandle ke kwalokho lokho isidikiselo leso isidikiselo leso kwenzakalani akusona idikiselo ngikuchazela kuthathwa nonto walewe yazi kwenzakalani wayithunywa ebonakala ukuthi unenkinga yokuthi amethisa umakoti bese lezalukwazi uyibonda hayi vele kusho ukuthi kubudunto lento le yabo bese ethunywa kude kuthiwe mntanami lapha sesithola inyanga kodwa ingale kweyintaba kodwa ayifuni ukuthi uyifikele wena lembiza itholakale wena mhlawumbe uhlala neminsi ukembili khona yabona kanti sebeyabona ukuthi ngokwecycle kamakoti usezosondela ensukwini ngoba makuhambatha nendoda ngalesikhathi usekusele mhlawumbe iviki uyensukwini kulula ukubamba futhi okwesibili angithi babenza kanje thola ukuthi mhlawumbe mina omama bebona sebezame konke amaqhinga kwakutholakala emini umakoti nje efaka iphinifa lakhe emini bese abafana kuthiwa abaqhubeka inkomo abasengapha bese zalukazi zimthuma zithi ngalesikhathi ethi ukhamanzi emfuleni bese zithi siphaphamise umfana zithi akagijima mbambele okhalweni emfuleni lapha yabona ngalekhathi iqala abantu umuntu umitha kalula mayithukile that's why ama rape cases amaningi abama pregnancy manje wayesho wani wayeresho ba no cha phela izulu rape khona wenzela ukuthi yabona belifazane la into umnikini lena ngithi yabona mangathiwa this why ukuthi mabenza into ama quick lento yabona mangabe kwawa novalo lesifazane obonakala athi umbamba kuvulwe eminyango ngoba umuntu nomani no emva kwendlu mina ngiyenze emva kwendlu just ukuspice up yes ikhanya spice up nina phela kodwa bona mawufuna ingane olala nento yakho unumber 3 nje ngamthola emotweni sise elokhunjeni hayibo nani kuna siseringini beshaba ukuthi abantu pa iyasho induku kumnandi ngoba phela usemshadweni la so fanele ube nespice uphakamisa umlenze ubhekise eceleni ngisho ehlahleni yabo nje mina mangathiwa kunesihlahla la ngajika uzowaka uzolimala ke manje emva kwehlahla so esikhotheni khona esikhotheni yonke indawo washaya esikhotheni ukukhuthaza because le nto leya imnandi ngakho ukuthi siyabaleka yabo yes uhayo uvumayo so qhaba bashaya esikhotheni mina yonke indawo yayithathwa indoda mina yabo nje Thailand kwakukhona itshe eBish wakwamithe Thailand usuzela international kunetshe lapha ya kunetshe kunabantu abaswimayo ngala ngathi mina uzasijikela emva kwetshe sajikela ikhanda lami lalokhu lithi etsheni ngithi hayi isithi phela lezi abantu ababoni bas kumnandi khona lokho ukuthi nje ukuthi sigubhukane cause angithi uyena lo muntu wami uNkulunkulu angiphe yena uthi ngitike ngaye mana ushuthi mhlawumbe ke akukho right umuzokwenza umuntu ongashadi naye right phela ukuthi ngeke ngikwazi ukukhulumela abangashadile wena wakwenza nona ungakashadi wayiphuthuma ngilotsholiwe la mana nonto waphuthuma yini esikhotheni hayi ngikwenze emshadweni phela kodwa sengikhulekile awenza ngani ungakashadi ngingakashadi yes esikhotheni ngangingafanele ukuthi ngenze sex ngingashadile kunjalo awubeka kahle yabona kuyashukana umfundisi abakuthintanga nonto ungashadi lutho lutho waqale nje wafika wakhokha ekhaya then ke kwayimasa waseke yakuphenya ke ishoba mana mina ume ngeshoba uyabona into enzakala phela vele nawe indaba ezizawenze njalo right nawe waphenya ishoba usulobolile waqede phela lalela that's why right uzozemva nawe waphenya ishoba yena usulobolile wena yena umuntu that's why ngathi uyivirgin kodwa uzo akalona uyivirgin nami ngikholela kulonto lokuthi kumele ngenze wena ishoba usuke waliphenya yena ngaze ngiliphenye ishoba nami nginaleyo nkolelo leyo yabo because uma washo ukuthi yena akumele ngenze umkhuba ngingakanapha akumele ngijole ngingakanakundi yabo so nawe wenze kanjalo indaba eziza nawe ishobo waliphenya ungakashadi ungakaloboli ngithande le ngoba into ebesayifihlile uzozozalala into kodwa uyambona kodwa indlela akhuthele kanje unamanga namanga zozo
That's why you comfortable nona ungagezi ngoba emakhaya wayibonakala ngokuthi umuntu umfana usuyayicwayecwa ususe concerned uyagunda usuyayilungisa. But it makes sense because indlela ofocus ngayo uyasho ukuthi umuntu nje usagcwele lonke uketshezi lwakhe. Nenhliziyo incane kaka. Uyashesha ukuthi no bakithi nje hayi ngibize ngomanga yazi into eyenzini usengibiza uzongibiza kathathu mayisona ke manje ke usezongibiza kathathu engibiza kathathu ethi sama mic lapho mfethu abo mfethu khuluma mina mfethu ukuthi uphe ulele nomuntu osifazane are you sure ukuthi akusona isilwane akusona isilwane manje kusho yena ngithi usezowaphupha kathathu nesifazane yabo ngiyamtshela ngithi mina amadlozi athi ngelinye ilanga kuyolunga mfana wami mbona ke kodwa is a sad story to tell but guys nonto you are wrong about breaking this story yabo akagezi nje ngenxa yokuthi vele akanendaba because uncenge bani akancenge ungahleka nje uzobesuka lapha yena akhona amantombazana athanda ama virgin nje uzobona into ezokwenzeka kule episode awuyengithatha ngicela ukubuya kwi episode elandelayo ke senambe kule ndaba ukuthi ibe njani experience yakho yokuqala mangabe usuyithola it's very emotional lento bafethu guys and but I'm proud of you ingakho fanele kube nomhlanga wabafana uyadingeka umhlanga wesilisa ake kahambe yazi ngaba ambassador abangakhuluma ngembala yabo une gama uzoso udumile yabona mana yazi okwenzana uzoso kanti ebaleke kuthwaseni lekhaya kanti stays wake wafutha amakhondom wawenza inyongo wafaka emzimbeni wathi wathatha usimende lo kulokhoja yayizwa lonto wathi wathatha usimende wafaka uthola wathi umlotha wathi njalo kwepedlozi yabo Yangu mbona uqobezela kanjani manje ubuyile la ekhaya manje ubuyile ekhaya kodwa manje inkinga ngithimshini nathi mina satha bahambe mfethu uzobuye ngilungisele igobongo lokho ecelile lokho uyasondela nje ufuna umsize hayi msize ecingweni akasahlukani nami yabo okay iphembe le nto le kodwa sesengiyazi izozumsiza amakhampanyana nje ambalo yabo kodwa yabo manje inkinga akalahleki uzoso mase mangabe emveni kwalokho yazovela enzenjani vele akhuluma igama elikhulu kakhulu athi ngintandane yabo ivele kulima udabisa nje umthandeni hayi bafethu ungathi sidesandla ngathi sidesandla kufeni kwabazali babo bafethu mina ngiyakhuleka mina so manini so ngizoyikhulekela lento yakhe ngizoyibeka nje emkhulekweni kuzolunga konke mana ke uzela intombi ezihle kabi ngiyabonga akukhulunywe phansi ke nawe njengoba abazali bakho behole kabili naye nanguzoso khona afika vele okokuqala avele nokulungile mina umuntu mayifuna ukugana efuna ukuganwa serious mina nginankinga mana uyabani emotional ube nje nawe nje ube nosuku down siswa amahlaya hayi angibi nosuku oludown mina ngiyalwamukela usuku mali udown ukuthi wena udown mina ngikwazi ngawe history I don't have to be down with you I accept ukuthi this is the situation enye into engifuna ukuyisho ngawe ngidisclose dadewethu ayi angazi ngubona uthethulwa ngazi ubuvila kuphela kuwe bese kwesibili engikwaziyo bese kuba isimilo unawo nembeza yabo nembeza kanjani nawo uyakwazi ukukhumbula iqiniso noma ngabhekana naziphi inkinga umfazi ke lokho ikakhe qualify ukushada yabona ngiphethe kahle ngoba siyayijolela ke right uthi ngiphethe kahle uyiphethe kahle ngiyahlonipha ubaba ngoba phela ngisebenza nabantu besilisa lapha emsebenzini futhi bayabukeka kodwa nje nabo bayazi ukuthi khona umdala manje nonto usuqala uconsa amathe hayibo umzimba imvelo ngeke uzuyenze lutho imvelo njengoba nawe nje usabuka nami nginawo amehlo injini isaduma yasebenza futhi the older umuntu wesifazane ingakho most women get caught with younger men because the older we get
the more sexual we become. Why? Ubani usho Because lokho? i-biological clock yethu Yabona usubuka lo mfana lo ya. isuke isiya ekugcineni. Amanyala enzeka koMelika lawa ngifuna ukuwabona kuleli. Yabona ngakho ngimlanda mina umfana wami lapha eMelika ngoba laba bonke comfortable ukudate izalukazi. Uyabona nje umuntu wesifazane. Sayishintshini buka nje ukuthi lo mfana lo upresident uMacron lo upresident waseFrance wadata uprincipal wesikolo ayimfundisa ingoba uprincipal ukuyiprime at the time ayikho iprime lapha ugonde wesalukazi sidala yabona isalukazi so manje umenzela akusona njalo isalukazi yazi yini ngesizulu isaliwa kazi ingube endala ilalingane oseyaliwe indoda umeleke loyo abantu abadala anithobashisa abantu abadala ya aba ingwenxa yokuthini ama-hormones abo asuke funa ukuzala ekuzala cha bona wena wasisi wena ufuna ube ambassador yamapampers umana yazi umzala njalo ngolesihlanu ngathola ukuthi namanje nje ujawu kuyozala nokuthi uyahamba ukuthi ngikhulelwe mina angidlaliswa ke mina ke ngenkonzo ekhaya mana phela into yini le kuthi uyashisa angithi uzwe mhlawumbe uthi mhlawumbe thi hayi uzosha lapha na ungathanda into lezishisa etholakala abantu abadala uMacungwana akafuni ukuthi ngichaze akusikhona lokho ngicela ukungichazela mina umuntu wesifazane uma ngabe khula angithi usuke sekuzofika mhlambe let's say ukuthi 50 ila azoyeka khona ukuzala angene kwi-menopause so i-biology yakhe iyakwazi lokho ibisimenza ukuthi ashise ukuze ezolala bese yazala so that by the time efika ku-50 at least usenabo abantwana abanye abaningi because umzimba wona usuke ufuna nje ukuthi umethe so that you can have kids so you have these feelings and then uyachachamba ke uthandeke bese abafana abancane they find you attractive the younger boys find you attractive ngenxa yomzimba ngoba untanga yakho usuke engasakwenelisi umuntu osifazane ufana ingakho ke amadoda amadala azofuna izingane ezincane ngoba izingane ayaphambana kanje angithi ingane ayinankinga cause ngoba lezi ingane lezi sizala ngodla impunga mina nje lo ngazange ngisazi size impunga mina ngisazi abafana sibazalayo ababe besaba as active as they used to be ingakho ke ontanga yabo bafuna abafana abancane nabo ngoba ingane ayicomplain uzothatha ingane ayithi 1 2 1 2 athi fuse kusuka yona la ayilalela uMacungwane vele ingane nayo izokusho lutho because ayikakazi ukuthi ingakho noba abadala bambane izingane right bethi 1 2 abakachathi ke labo mana ke practice make perfect yabona umuntu uMessi ukona amagoli amangaka World Cup yabona enye into abantu abangayazi yabona isithembu senza ukuthi uhlezi on top of the game like Cristiano Ronaldo because you know why no because when you go there udingakala uphila umfazi uzokutshela kahle ukuthi akulona ukhala lokuzofela imbongolo lezi lolo so you calculate when you are going to your wife ngoba uyazi ukuthi futhi kwesibili akuzona sonke insuku zospenda kuyena yabona kodwa ke mina ke la ngisimati khona ngalento le ucophoze ngapha ucophoza ayikho lento uyaqophoza hayi ngeke bafethu mina ngiyathanda nami ukuba nento yami ngcono ube ngithanda cha nama anginazo asikhulume iqiniso igalo udadewabo nami ukuhambe ngilala yabona nje yabona nje indoda ehamba ilala ima nesigcwagwana hayi akakona ukuhamba ilala yikho hawu kodwa ke lapho kodwa ubani mina noma ngibuka nje ubheke nje niyangithanda niyangihalela niyangisaba wila hayi bafethu umuntu akabingelelanga lutho bafethu siyabingelela bafethu igama lami nguZoso bafethu cela bafethu ungagodla ukusubscribe ukulike ucomment ukushare kuyona le channel bafethu kule podcast bafethu Bhinqa Nation siyabonga ibonane futhi ngokuzayo bafethu siyaxolisa uma ukhona lapho ekubhedeke khona bafethu eyandlala uzosithiwa hayi akaxoshwe
Ngiyacela Jehova subscribe nina futhi nibabi if ubhekele channel for 10 minutes longer and aka subscribe umubi dog that's why bakuchithela ngoba awuna commitment unama commitment issues subscribe lapho ngeke sizwe ngawo